Mhlawumbe indlela okhule ngayo ungasithatha usibeke ukhule kanjani njengoba usula ukhona njengamanje uyachaza ukuthi akekho umuntu okuphethe mina ngibona inkani mfowethu emculweni kunzima kakhulu mfowethu kusuka nje ngimncane ngathi mangiqala ukuphaphama indoda lengizalayo isikwazi simatshole tshole sizale eboxini ezinye zale embezeni inkunzi kondomela uphondo hlezi igayi ukhehlekhehlwa ukhehlwa kade ayivula lokho ehlokho khona kajijiki inyanga ethola ikhwame dududu indoda ezala mina noma siyaphumula nje ngethulale kahle baba indoda leyana yasheshe yabuye emadolobheni ngenxa yokuthi yayisithe ukukhula khula okusho ukuthi nje vele ngahuzuka sengihuzuka kanye naye ekhaya ngifunda esikoleni mina bengenze besenza amakhashana esikoleni ngizalelwe emakhaya ke mhlangandlovu imvoto ezinsonga besihamba amacece sihamba indwendwe esikoleni ngangenza amakhashana ngilida isikhathi sami ngicula igospel ngigida ingoma so nganalo uthando lomculo nganalo uthando ngathi nje mfowethu ngikhuliswe ngawo umculo ngalesa sikhathi lesana ngangisemncane ngathi mangiqala ukuphaphama uma nayo baba babe nokudlala obaba umxosheni bedlala obaba umzika ayifani ibuthelezi ngaqala ngathi ukukhula kwase kufika ibhova kade kubathi kuyokhulena hawu madoda hayi ngaqala lapho ukuthi ke manje umculo ke sengiyawulandela futhi sengiyawucula ekwakuye kuze ukuthi mangabe sise esikoleni kunama nezinto ezenziwayo ngangibizwa ngoba ngase ngaziyo ukuthi vele ngiyayithanda lento yomculo ngibekwe phambili lapha nakuthiwa ke uculi ngangazi mangabe ngifika lapha ngizofika ngishaya ngoma ngiqhumela hawu madoda uyabona khona esikoleni kwakunjani wobona yini esikoleni ngangibona ngempela esikoleni mfowethu okusho ukuthi mina ngingathini ngilo muntu lona othanda izinto ngathi mangabe ngifunda grade 10 ngase ngishela ngishela ngithi ngiyashela njengabafana bonke phela ngoba samasa abafana vele siyashela yavela intombi yakho ukuthi yavuka yayisivuma mina ngaqonywa ngifuna grade 10 ngaqonywa uyabona so nokuyikhona ke ngathi kwagcina kungiphazamisa esikoleni kwacaca ukuthi sekungifanele ukuthi angihambe phela ngiyofuna amatoho ukuze ngizosebenzela le ntombi lesithi iyangithanda uyabona lithini ikhehla leso sikhathi nawo amacala ekhaya ikhehla lathetha ikhehla kwasho ukuthi ke abazali baye bethethe bese kuba khona lo uzothi hayi kodwa ke yebo ingane yonile kodwa uyasibona isimo ukuthi sinjani mina mfowethu ngizothi ngaba nebhadi eliyinhlanhla ngazale kakabi kwethu ngazalwa ngangedwa ngawumfana ngangedwa ngawumfana bese kuzoba namantombazana amabili so ngaleyo ndlela leyo wagcina iqonda leya ndoda leyana ukuthi vele kahle kahle isikhulile yona mangabe izongiyekela ukuthi angingayenzi lento le enginothando lokuyenza nengiyiphiwe ngoba phela izinto ezenza umfowethu kusuke kuziphiwe okuthina kusuke kunekhehla elithile elingene kuwe kunesakwazi esithile esingene kuwe so le nto engayithatha njengesibusiso mina ukuthi ngiqonywe ngifunde isikole so yayisithi le ndoda lena engizalayo no ngiyakwemukela mfana osukwenzile ngoba kuyacaca ukuthi mhlambe iyona ndlela ekuzovuka ngayo umuzi kabamkhulu yini umfana intombazana lengane ozibula ngayo wena intombazana cha ngifuna ukubona phela iminyaka ukuthi imingaki sikubize umkhulu angithe yebo into enjalo intombazana njengoba kuyintombazane so kumele nawe ke ulindele ukuthi ke ukhona ezoqeza lesifana yebo into enjalo ngile ngoba isikhathi vele siphila kuso kodwa nje ke akwamukeleki mfowethu yikwaba intombazane ngaphinda futhi ngathi nje kwaba amantombazane kwaziwa abantombazane ngoba inhloso yami kwakuwukuthi vele kufanele uvuke umuzi kababa ngoba kuya mfowethu esikhatheni samanje usuvela uthunywe nje uphuthu ungonakele lutho kunjalo mfowethu ngathi ngoba ngiyingedwa ngumfana lapha kwethu okulandelayo njengamanje ngoba sengizaliwe ngaphila ngasebenza
okulandela sekukufa vele so kumele ngithi mina ngushiya lo mhlaba lona ngibe ngimkhomba umfana oyosala alimele igama lami awugada umuzi kababa kunjalo uyabona so kushuthi ke ngoba ngithe nje ngaba nezibhadela izinhlanhla nalana ke ekuzaleni ngizothi ngibe nezibhadela izinhlanhla ngoba ngathi mangizala ingane yokuqala kwaba intombazane Abenathi ayizale yesibili kwaba intombazane Ayanda ayizale yesithathu kwaba intombazane Aphelele ngangithe ukuthi asephelele aphinda ngabuye kwesi4 ngazozala intombazane ngathi uAsandile ngabuya ke la okwesi2 okwesihlanu ngazala umfana Amukelani eleyinsizwa ke umbombo kaNyoko kwase kuthi la esithupheni ngazozala uAkhumuzi mfana madoda yini usuyalamisa ibambile usuyalamisa yini